uzawubona ngani namhlanje. My Jesus. Yazi ngifundile la njengoba ngomisa la enkonzweni. Ukuthi you need to respect authority. Yes. Abantu abaphethe kumele bahloniphe. My Jesus. Ufuna ukuhlonipha. Yeah. Kodwa wena ungakhona ukuhlonipha. Abantu abaphethe. Amen. Yeah. Umuntu kumele ufunde ukuhlonipha. Amen. Umuntu kumele ufunde abakuphethe ubahlonipha. Amen. uMoses uNkulunkulu wamphepha yothakha iphisiso sakhe. uMoses nakalokho aqhubeka awenza lo msebenzi bekunobhuti wakhe uAaron nosisi wakhe uMiriam. Amen. Nabo bebaseduze. Amen. Yakhumbula uMiriam bekaseduze kwaMoses. Yes. Amprotect time. Yes. Le nto bebayibumbile ukuthi ihlale lapha emanzini ukuthi umntana kaFaro akwazi ukumthola. Taking that advantage, mhlawumbe sekazibona ngathi uphezulu. Very much. Khona ugcotshiwe ulolapha emanzini. Ugcotshiwe ubani ulolapha emanzini. Yes. uNkulunkulu ubiza uMoses ngesikhathi sesifanelekile ukuthi ahambe ukhipha isizwe sakhe. uMoses bekane-assignment ethize kodwa ke wakhulela nasebukhosini. Bona abanye bangekho ebukhosini mara yena ukhulele ebukhosini. Amen. Right. But uMoses wathi uNkulunkulu angiphiwanga ukukhuluma. uNkulunkulu wamzamela uAaron. Right? Angenza la. Ngalokuthi sokukhuluma uAaron, Aaron uthatha ini i-advantage. Ngiyamthola. Sengizama ukuthi nani ngikhuphulile. Nithi nami ngumfundisi. Bese ngalo bese khona lapho engingatholile labaphela. Bese nami sengifuna ukukhombisa. Yiye bulala amabandla. uNkulunkulu ngendlela engimthanda ngayo uyadila ngezinto. Badila Miriam. uNkulunkulu wamdila ngoMiriam. Sebasemfuleni yaseSinayi. uNkulunkulu udilele uMiriam naye uAaron wabaphanisha. Baze baba nesifo proxy. Because bangasa respect authority. You need to respect abantu abakuphethe. Amen. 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 Noma ngabe bamagakhulu wenza kabi kanjani. Ujabula umvangeli nechairperson namakomiti. Need to respect bamagakhulu. Ngoba niwe authority. Utasikophela. But the authority yakhe ayindluli uJesu. Yes. Manje ngibeke icala. The authority yakhe ayindluli uJesu. Jazi nokuthi asilinde kusho sizoba no-unity but sazi sonke ukuthi siyaphambana ngezwi likaNkulunkulu. Ngizama ukuthi umuntu akanike i-authority, learn to respect i-authority anikweyo. Amen bazalwane. Amen. uNkulunkulu wadila nabo waphanisha ngesifo se-plagues because bangasalandeli. Niye uSaul inkosi yokuqala yakwa-Israyeli. Amen. Bebafuna inkosi abantu baka-Israyeli. Insista ukuthi bafuna inkosi. uNkulunkulu wathi hayi ngizayithola inkosi, bayithola beyi-giant. Azange kubhekwe inhliziyo. Babheka nje ukuthi uwakheke kahle. Batshele leyo nkosi leyo azange imrespect. Right. But inkosi yahlule ukubulala uDavide. Yahlule ukubulala uGoliath. Lo nkosi leyo. Kwaze kwatholakala umfana emaplazini, umntana kaJesu, okuDavide. Wathena ngibulala uGoliath. Kula waphakama khona uDavide. Owabulala abantu uGoliath. uNkulunkulu usilandele umuntu nje emaplazini. Wazomthatha wamenza inkosi.
But uSaul bekaloku ahamba afuna ukubulala uDavide. Hamba zonke le ndawo. uDavide azafika ebusukalele. uSaul behamba namasotsha bafuna uDavide. Balala afika uDavide. Ale base bamsini ingubo uthi bowulele ngitholulele. Mhlawumbe besizwe kugabana ngisho mama ukuthi kulo mphefumulo abamphefumulele uNkulunkulu asiphefumulele wona na uSaul ukhona ngisho izulu likhona ngisho umphefumulo wasezulwini ukhona nakwami uSaul manje ngibulalelani ke Davide wamnikile lo power phela manje uNkulunkulu bathi yazi uthi angibulala ngokukhotshwe uNkulunkulu. Amen. Siphela kulomhlaba onama hypocrite. Lo mhlaba sesiphila kuwo nama hypocrite. Njengazi inkokheli zethu. Uzobe ungifele inkokheli zethu. Amen. Lo mhlaba sesiphila kuwo nama hypocrite. Isizwe sasePalestine sibulawa iIsrael. Isho yini siyabulawa. I'm not a Muslim. Mina ngikristu. Ngibelivela kuNkulunkulu weFather, the Son and the Holy Spirit. Akekho omunye umuntu ngibulevela kuye. Jesus. Mahumela angiveli kuye. Madlozini angibeliveli kuye. Sengandlule emadlozini. Ngiyangizwa ukuthi bazalwane. Isizwe sakwa-Israel sibulala amaPalestine. And I'm not sure ukuthi bayazi ukuthi kuwo lamaPalestine ababulalela khona namaKristu. Because abanye basaba ukuveza religion yabo. Ngale ndlela ama-environment angazo kwezinye indawo. Ubhomba lapha kanti ubhomba namaKristu. Ngiyangizwa ukuthi Yes. ngoba ukuhlakanipha abantu bakithi akukho. uGram uqeda ukubulala bathi Boko Haram. Manje uqeda ukubulala nje 2 days neChristmas. Thumela ibhomba eNigeria. Ukwezwa le abantu baseNigeria abantu babuleyo. Thumela ibhomba uGram. But eIsrael bekathulile. ePalestine bekathulile. I'm not sure ukuthi uTrump correct or right or wrong. God will judge. Ngoba uye ujaja. But okubuhlungu ukuthi Boko Haram abulala amaKristu. Ngiyangizwa ukuthi Yeah. Boko Haram abulala amaKristu. I'm not sure ukuthi religion enjani ozoforce umuntu ukuthi akhonze ngenkani. Nabo laba baperforma leyo religion lapho uthini kubo bakidnap abantwana barape abantwana babathatha abantwana bazali babo inkolo enjani ukuthi nje iqala ngoba lezinto siyasikhuluma but singazikhulumi kahle. Inkolo enjani ukuthi uthatha abantwana phambi kwasuse bazali bese uthi ngegama loNkulunkulu wabo. Thina la South Africa besihlale ngepeace. Yazi thina sihlala ngepeace. Sisimaria ngexoxela. La South Africa sihlale ngepeace. But besa ngeindiza manje. Besa ngeindiza. Sizokwazi kusesa. Besa ngeindiza la kumele sikhonze khona kabuhlungu. Abantwana baforced ukuthi bakholwe inkolo ebangayifuni. Mina bengakholwa amadlozi ngoba bengilandela abazali bami. Ngizwa sengandlule emadlozi. Yes. But ngiyakhumbula ukuthi the end time yakamama ngumntwana ahleli edala ekamereni afaka ama-specs. Aphethe iBhayibheli alibeke phezulu kombhede ahlala afunda. Asho futhi iy'khathi zakhe zokugcina. Uyabona? Futhi angakagugi kakhulu bese kahleli ezweni. Amadlozi nami bengiwakhona. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angikhukhanye. Yes. Ngisaphila. Amen.
the only way, truth and life. Fundani iBhayibheli bafowethu. Amen. Liclear. Hallelujah. Nawuzothi abantu abalele bayakhala bakhala konje bayishila imali nalo ukuthi sothenga imbuzi sidosa nzima kangaka bese bona bahamba banganamali nabaqeda la sekhosa hamba sothenga imbuzi sibathulisa angakeza bathi bajabulile abalele angakeza zonke lesikhathi ngithi nizabathi bayakhala ayi cha bangangikhaleli hayi ninezami nami inkinga ninezami nami inkinga ngandlula mina ngokwenzakala angigceki but ngikhuluma into sengiyibonile Yes. and we will be playing if asisikhuluma lezinto Yeah. sizozondwa yabo nje bangikhuluma so uzozondwa Yes. wayimile enkosini wakhuluma ngoJesu uqala uyazona bathi mfundisi